Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha, impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok, usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obe naso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Namuhla uthi yena unokuphupha echithekelwa isisu kodwa futhi ukhulelwe. Ngabe lokho kusho ukuthini? Alikho lihle-ke leli phupho. Iphupho leli angingakusho nje ukuthi alikho lihle. Kuqala kusuke kumele nje usukume njengoba usho impela ukuthi ukhulelwe. Ukuphupha-ke uchithekelwe isisu kusuke kubikwa ukuthi-ke uzolahlekelwa utho oluthandayo. Kahle kahle kunento ebalulekile kuwena eyigugu ezokulahlekela maduzane. Uma wukuthi ukhulelwe njengalo ubuzile ukuthi bophupha sikuchithekele isisu kodwa vele futhi uzithwele. Lapho-ke kusuke kuyisixwayiso ukuthi sukuma uhambe uye kubantu abangabelaphi uyothola usizo. Njengoba bengishilo ukuthi-ke iphupho leli alikho lihle, sukuma uhambe-ke uye kumuntu ozokusiza uthole ukwelapheka ngoba angisho ukuthi kuzokwenzeka but if uzophupha bese uyahlala nje unganyakazi, eyi kungase kube kubi impela nje kube yibhadi. So sukuma uthole usizo, ungasi-inbox-a nathi sikudlulisele kumkhulu ozokusiza ekwazi ukuthi-ke ekwelaphe okanye uthole imbiza ezokusiza. Uma unombuzo nawe ungabuza kwi-comment sizokwenzela eyakho ividiyo sichazele umbuzo ozobe uwubuzile. Kanti-ke siyatholakala lapha ku-Facebook, siyatholakala ku-TikTok, nakhona ungasi-inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozosibuza kuyona njalo ekuseni uma ube nephupho. Ningakhohlwa uku-subscribe-a nisilandele yonke indawo. Nisale kahle.